Iphutha lami. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa. Kwanele, kwanele. Uxolo lwanele ngokwalo, lwanele. Ungaxolisi kimi wena. U-AJ ufikile. Wazoxolisa kithi, exolisela wena. Futhi kuba akafikanga ezokuxolisela namhlanje, bengizokwenza into ozohlala uyisola ngayo. Dlalela le. Kude naloya AJ. Kulungile. Ibhadi lami leli. Kodwa yini? Konke lokhu kwenzeka kumina. Ngiphatheke kabi ngalento eyenzeka kuRivati. Futhi nangi nomalume la ufuna ukungishada. Kodwa ngeke. Kufanele nginakuRivati ngakho konke manje. Uhlezi ukwazi ukuhlala uqaphile ngisho noma upheka. Kepha namuhla uthanda ukudideka. Angikwazi ukubekezela uma abantu bechoma ngengcebo. Ubucabangani ngempela ukuthi ngoba nakhona ucebile yonke into izohamba ngendlela yakho, ukuthi wonke umuntu uzokuhlonipha nje? Akulutho ma, konke kuhamba kahle. UVikrant uyanginyanyisa nje. Ngisho eshadile. Ufuna uRivati. Uba ufuna bobabili uRivati nomkakhe. Usangene impela. Kumele ngenze okuthile ukuze ngikwazi ukuvikela uRivati. Kukhona ekumele ngikwenze. Hey wena, wandwaza nje. Hey, ikuphi ingqondo yakho? Awu bengithi ngiya. Wenzani? Ngempela uthatha ukudla uyobofela ngathi uneyinsuku ungadli. Awusho. Uma ungaphela lo mthobanhliziyo ubani onganiphi imfanelo? Ha? Kuzosuka umuntu emazulwini anilethele imfanelo? Ha? Kodwa anti, uma ngase ngikutshele nje iqiniso lento eyenzakalayo, nawe uzokukhathazeka njengami. Hey! Funda ukuyiqoqa. Ikuphi ingqondo yakho? Anti, bengithi Ngalokho ngibiza ngo-anti la. Ulalele kahle into engizoyisho. Buka. URivati wami uthola iphasela elikhulu. Ikhasimende liyeza lizomkhokhela. Mabeqeda nje ukufika, ungifonele ngokushesha. Mina nobaba wakho sisakashushwa. Okokugcina, ungalenzi iphutha nakanjani. URivati usekhaya. Hamba uyomsiza, uyezwa? Ha? Uma uke wazama nje ukubona uRivati noma umkhulumise noma usondele nje eduze kwasekhaya. Rivati, mina uma ungishiya ngeke ngisakwazi ukuqhubeka ngempilo. Ngizovele ngizibulale. Vikrant, ngeke uze uyenze into efana naleyo. Vikrant, uyazi ukuthi ngiyakuthanda ngaphezu kwayo yonke into ekhona emhlabeni. Vikrant, angeke ngikushiye, ngeke ngikushiye, cela unga. Rivati, wena kungani ubuthemba omunye umuntu ngaphandle kokuthi uthembe mina kuyimina isoka lakho? Kumele ngenze kanjani? Phila. Kumele ngenze kanjani ukuze ubone ngempela ukuthi ngiyakuthanda mina? Ngeke ngisakwazi ukuphila. Ngeke ngisakwazi ukuphila mina. Cha Vikrant, akukho njalo. Kunjalo. Lalela la Rivati. Kade ngaqala ukukuthanda. Ngaqala ukukuthanda kusukela isikhathi sakudala. Futhi ke namhlanje ngizokubonisa lobo bufakazi. Vikrant, ngiyakucela, ngicela ungenzi into yokulima. Ngicela ungilalele, ngicela ungilalele. Vikrant, ngiyakucela, ngicela ungilalele. Vikrant, singakhuluma ngalento angithi. Vikrant, ungayenzi leyo nto. Vikrant, singakhuluma. Thula nje ulalele. Namhlanje ngizothatha impilo yami ngenxa yakho. Vikrant, ngiyacela cela ungilalele. Vikrant! Vikrant. Rivati, vula umnyango, ngikulethela i-ice cream oyithandayo. Hawu vula bo, uzoncibilika manje. Rivati, cela uvule umnyango phela. Idla lo ice cream kuqala, bese mina ngizochaza yonke into kahle. UVikrant akayena nhlobo umuntu okulungele. Rivati, mawungavula umnyango mina ngizovele ngudleke lo ice cream. Ungangisoli ke mase ngizidlela ngedwa. Rivati. Rivati! Rivati, vula umnyango! Rivati! Awuvule lo mnyango. Rivati, ngicela ungivulele. Rivati! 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 Vikrant, Vikrant. Rivati! Vuka, vuka. Rivati, ngicela uvuke, vula amehlo akho. Konke kuzolunga, Rivati. Kodwa yini leyenzakalayo? Vikrant. Kodwa yini osiyenzile? Ngicela uvule amehlo akho. Ungawavala amehlo uyezwa. Sengikhona la. Konke kuzolunga. Hawu kodwa Nkosi yami. Ngicela uvule amehlo, Rivati. Kodwa no-anti nobaba bekho la njengamanje. Rivati, Rivati, ngicela uvule amehlo akho. Vula amehlo akho. Rivati! Rivati, vula amehlo akho. Ngiyacela vuka. Dokotela! Vula amehlo akho. Dokotela, ubani okhona lana? Dokotela! Sisi, ngicela ubize udokotela bandla ngokushesha. Phuthuma, mbize manje, kuyaphuthuma. Rivati, Rivati, vula amehlo. Kwenzakaleni? Usisi wami uselahlekelwe igazi. Hlisa umoya kuqala. Ngitshele, kwenzakaleni? uRivati usika ingalo. Khona igazi indlu yonke. Ngiyacela umdokotela manje, vula amehlo akho. Ukuzisika isihlakala kusho ukuzibulala. Nike nawazisa amaphoyisa? Umbiko wamaphoyisa. Yebo. Ngizokwenza konke lokho dokotela, kodwa kwamanje cela umdokotela bantu udinga imithi, udinga. Lalela. Kunemithetho esibhedlela ekumele ukuthi siyilandele. Wena bikela amaphoyisa kuqala ukuze sizokwazi ukuthi silaphe isiguli. Cha, ungakwenzi lokho dokotela. Kumele aqale manje athole imithi yakhe. Uma kunganjalo khona okungenzeka kuye, ngiyacela. Ngiyaxolisa. Umthetho wesibhedlela uvuma. Dokotela. Sawubona. Ngingakusiza ngani? Sisi, bengicela ubize omunye udokotela abantu, ngiyacela. Yebo, uvele wahamba nje, ngicela ubize omunye udokotela. Rivati, vula amehlo akho, ngeke ngivumele lutho lwenzeke kuwe. Vuka, ngiyacela, vuka. Dokotela. Ngicela ukubuyela kuwena. Kulungile. Ah. AJ, umngani wakho uyalulama. Sizomkhulula kusasa. Kungani ungakaqali ukuyisiza le ntombazana? Icala lokuzibulala. Manje? Amantombazana angenza noma yini ngenxa yothando. Thina-ke akumele sizifake kulowo macala. Singazithola sisenkingeni. Dokotela, ngithi wena wathatha isifungo sokusindisa abantu. Hhayi sokubulala. Mnumzane, sibhekana namacala kanje insuku zonke. Zonke izinsuku Ukubulala umuntu akukhona nje kuphela ukuqeda ngaye. Belikhona ithuba lokubahlenga. Anibahlenganga. Kumele ukuthi silandele imithetho yesibhedlela. Imigomo ibaluleke ukudlula imphefumulo. Imigomo yalesibhedlela ibekela ukusindisa imphefumulo. Abantu bathembele kuwe. Qhubeka nokunika abantu imishanguzo ebese ugxila emsebenzini wakho. Okunye ke ngizozenzela? Nesi, usisi wami uyopha kakhulu esandleni sakhe. Ngicela nimsize bandla njengamanje khona udokotela okhona bandla. Ngilalele, ngicela ungilalele. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo-7 ntambama njalo ngoMsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly, Zizonke Sisonke, DStv channel 169.